Dimini sarà chiaramente Emanuele. Tu quella che troverò anteti in corso se fanno aveva. Si buttini la
Amen. Shaka sayinkonzo sithi ngibani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. Ngibani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. Incwadi kaLevi 20:26-27. Niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginihlukanisile kwabezizwe ukuba nibe ngabami. Owesilisa noma owesifazane ongenwe yidlozi noma ngumoya wokugula uyabulawa nokubulawa akhandwe ngamatshe. Igazi lakhe libe phezu kwakhe. Amen. Ngiyafisa ukugcizelela njengoba sikwenzile nasenkonzweni yasokhosini noma engabangesangena ukuthi thina singabantwana bakaJehova uNkulunkulu wethu. Sizindlamafa zakhe. Amen. Kufanele sihlale sikwazi lokho. Sifane nabantwana basebukhosini. Abantwana basebukhosini abakhohlwa ukuthi bangabantwana. Ngakho noma benzani bayafundiswa ukuthi umuntu wasendunkulu uhlala ngokuzihlonipha. Akayenzi into elihlazo. Kanjalo nomuntu ongumntwana kaNkulunkulu uyaye ngaso sonke isikhathi aphile impilo yobungcwele. Konke akwenzayo abheke ukuthi kusahambisana yini nobungcwele kulo. Kanjalo nomuntu wasebukhosini uhlala eziqoqile.
aphile impilo yomuntu ngoba uyisibonelo sokuthi isizwe osiphethe kumele sisiphathe kanjani. Awukwazi ukuthi kungathi uyinkosi utholakale uyisidakwa noma umuntu odla isidakamizwa, ngoba ngaleso senzo awusiphoxi wena kuphela kodwa uyihlazo kuso sonke isizwe osiphethe. Ubukhosi buyisibusiso esivela ezulwini, umuntu ozalwa enaso. Kodwa lokho akusho ukuthi uma ubukhosi bakho ubuphethe ngokudlapha uNkulunkulu angeke akwephuze. Nokho iningi labanye abantu bayalithi uma sebengamakhosi bese becabanga ukuthi bazenze bona ukuba bebe ngamakhosi. Ngakho-ke akekho umuntu ongabephuca lobu bukhosi. Kodwa-ke konke esiyikho sikunikwa uNkulunkulu. Futhi uma sesisikhukhumeza ngakho sikuphatha kudlapha akumsindi uNkulunkulu ukusephuca khona. Amanye amakhosi ayaye azibone kufanele ehlale ehlonishwa, esatha, ekhulekela. Yize lobu bukhosi abayibo bebhuquza ngabo odakeni njengesikhululo. Ngibe imantshi yesifunda iminyaka eminingi ngiphethe amakhosi. Ngagcina sengingumqondisi eminyangweni wamakhosi. Ngisaphethe wona amakhosi. Ubukhosi isikhundla esibaluleke kunazo zonke izikhundla ongase zicabange. Kodwa ayikho into eyinkinga njengenkosi njengokuthi eyinkinga njengenkosi ehlala idakiwe engazazi nokuthi iyinkosi bese ibheka ukuthi izolokhu ikhulekelwa nokudakwa ehlale iyibo. Ubaba ilanga wakwabuza umbuzo wathi isidakwa sithandaza nini? Sithandaza sithini? Umuntu ukhuluma athini uNkulunkulu edakiwe? uNkulunkulu ulalela kanjani umthandazo umuntu odakiwe? Kanjalo nenkosi esidakwa, inkosi edla ama-drugs, umhlonipha kanjani umuntu odakiwe odla ama-drugs? Ngoba kuyafana nokuthi kuleso sikhathi leyo nkosi ayiphilile ekhaya. Kodwa esihlaleni kwakhe ongakukhohlwa noma esedakiwe ukuthi uyinkosi. Ngakho kufanele sihlale simkhulekela noma esedakelwa kubantu ebachapha ngezinhlamba. Kufanele sijabule, sihalalise, sithi yazi yadakwa kahle inkosi yethu. Sijabulele ukudakwa komuntu okumele azihloniphe. Ngake ngezwa enye inkosi ithuka inhlamba enyantisa igazi kuma-social networks noma kuma-social media. Kuzwakala ukuthi idakiwe noma idle isidakamizwa. Njengesizwe esihlonipheke njengamaZulu nesihlonipha kangaka ubukhosi baso, uvele uphelele ngamandla uma ubona inkosi izihlambalaza uzibuza ukuthi into enje ilungiswa kanjani. Kodwa kukuphi sibe siyikuthi nale nkinga yenkosi? Inkosi ehlala ngokuphoxa isizwe esihlonipheke kangaka. Angazi noma izidakwa kuba khona yini isikhathi lapho ezikwaziyo khona ukucabanga into ephusile. Ngoba umuntu othi azi kahle ukuthi uyinkosi kodwa aphuze utshwala adle isidakamizwa
lokho kukodwa kubonisa ukuthi ukhona ongahambi kahle ekhanda laleyo nkosi. Angazi noma kuyafika yini kuleyo nkosi ukuthi uNkulunkulu engaqeda lo bukhosi kudlele kungabandaba zalutho. Noma ngokuzalwa ungaba inkosi ube ngumntwana, kodwa uma ungakuhloniphi ubukhosi bakho noma ubuntwana bakho, uNkulunkulu angenamngabaza ukuba akwephuce khona uphele kanjalo. Kwake kwenzeka emandulo namanje kusangenzeka. Encwadini kaSamuel lokuqala kuthi kwakunompristi owabe engumehluleli u-Eli, ehloniphekile kakhulu. Kodwa amadodana akhe asiphatha kabi kakhulu. Banganaka ukuthi bazalwa endlini yobupristi. Babona ukuthi ngoba indlu yakwabo ihloniphekile, ngakho-ke ibenza ukuthi benze noma yini abayithandayo. Babethatha amantombazana asenkonzweni beyolala nawo ethendeni elingcwele. Uyise wabakhuza kulo mkhuba, kodwa wagcina ngokwehluleka. Kwisahluko 2 verse 28 to 32 uNkulunkulu uthi u-Eli nakumadodana akhe, ngakhetha kuzo zonke izizwe zakwa-Israyeli ukuba ube ngumpristi wami, unikele e-althare, ushise impepho, ufake ingubo yamahlombe phambi kwami. Nganika indlu kayihlo yonke iminikelo yomlilo yabantwana bakwa-Israyeli. Niwukhahlelelani umhlatshelo wami nomnikelo wami engiyale ngakho endlini yami? Udumisa amadodana akho phezu kwami. Nizikhuluphalise ngeminikelo emihle kunayo yonke yakwa-Israyeli, abantu bami na. Ngalokho uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli uthi, ngasho nokusho ukuthi indlu yakho nendlu kayihlo yohamba phambi kwami kuze kube phakade. Kepha manje uJehova uthi, makube kuhle nami, ngokuba abangidumisayo ngiyabadumisa, kodwa abangedelelayo bayokweyiswa. Amen. uJehova wabuqeda ubupristi kulendlu ka-Eli. uJehova wasikhethela umprofethi uSamuel ukuba kube nguye othatha isikhundla samadodana ka-Eli. Kwangaqali ngalokho, uNkulunkulu wabeka inkosi uSawuli ukuba abe yinkosi phezu kwesizwe sakwa-Israyeli. Kodwa eseyinkosi akasiphathanga kahle. Wagcina ngokuba ethi eyinkosi wa-Israyeli waya konedlozi wayogula kuye. Lesi senzo uJehova samthukuthelisa kakhulu. KuziKronika zokuqala isahluko 10 verse 13 to 14 kuthi, wafa kanjalo-ke uSawuli nesiphambeko sakhe uJehova ngenxa yokungaligcini izwi likaJehova, nangokuba kade eyile ukogula konedlozi ukuba abuze kuye angabuzi uJehova. Ngalokho-ke wambulala, wabuyisela umbuso uDavidi indodana kaJese. Kungubula ukucabanga ukuthi ngoba uyinkosi bese ucabanga ukuthi ungenza noma iliphi ihlazo, udla ama-drugs, ungabahloniphi abantu abadala, ube yihlazo ngesizweni, bese ucabanga ukuthi uNkulunkulu naye uzokuhlonipha ekwesabe. NjengoSawuli, uNkulunkulu uzobulala, akukhiphe ubukhosi endlini yakho, akuse kwenye indlu, kuphele ngawe emhlabeni nasezulwini, kuphele ngisho enzalweni yakho.
Lapha sikhuluma ngokungcwele ukuthi wonke umuntu othi uyikholwa kufanele abe ngcwele. Kodwa njengesenzo akakho oke achaza ukuthi ukuze uthi umuntu ungcwele kufanele enzini. Enkolweni yobuKristu kuyasetshenziswa igama elithi ukusindiswa. Kodwa angaze ngimuzwe umuntu othi usindisiwe echaza ukuthi ukuze ube ngosindisiwe kumele wenzeni. Ngisafunda eDlamezo High School ngangiwusihlalo we-SCM okuyi-Student Christian Movement. Kule nhlangano bonke abantwana noma abafundi ababekuyo babesindisiwe njengokusho kwabo. Nganginomfana osindisiwe nowayengikhonze kakhulu enginokaSibisi ogcine ngumfundisi ebandleni labaStegel basezabantu. Kodwa manje sewashona. Sasizwana kakhulu nalo mfana esindisiwe kakhulu ngokusho kwakhe. Uthi lo mfana kimi Mpanza, ngiyabona ukuthi ukukholwa kwakho kujule kakhulu kunokwethu. Kodwa sesisele nje ukuthi usindiswe. Ngase ngiyambuza ukuthi ukuze ngisindiswe kumele ngenze njani. Uthi lo mfana ukusindiswa kusho ukuba ume phambi kwebandla bese uyavuma ukuthi usindisiwe noma usindisiwe. Angizange ngisho lutho. Kodwa ngathula nganinga kakhulu ngalokho kukhuluma kwamfana. Ukuthi uma ngisuka ngiya phambi kwebandla and I declare ukuthi sengisindisiwe, lokho sekusho ukuthi sengisindisiwe. So ukusindiswa yinto elula kanje. Ngempela ke wayeqinisile. Ngoba njengoba ngisho ukuthi ngangiyuhlalo we-SCM, ngangiyaye ngibabona abantwana beza phambili bekhulume ngezilimi njengabantu abangena umoya bezisho ukuthi basindisiwe. Kodwa mina ngangakaze ngenze leyo nto. Kodwa laba abantwana babengithanda isimanga. Yize babengakaze bangibone ngima phambi kwabo ngishumayela ngithi ngisindisiwe. Bagcina ngokungikhetha kuba ngibe nosihlalo we-SCM. Sengiwuhlalo we-SCM kukhona into engayibona ngenkathi nginikwe inkonzo ukuba ngishumayele ngesonto. Kukhona bonke abafundi kanye nothisha. Ngavele ngathatha intshumayelo yenkosi ilanga njengoba injalo. Kwakumulalo ukwenza lokho ngoba akekho owayazi ukuthi ngingumNazaretha. Ngaleso sikhathi uma uke waveza ukuthi ungumNazaretha wawuba yihlala nje. Ngakho ke ngangivele ngithi ekhaya kithi asikholwe ndawo. Ngathi uma ngishumayela ngalentshumayelo yenkosi ilanga kwasangana isikole sonke kuhlanganisa nothisha. Abaningi baqala ukuza kimi bezobuza ukuthi lokhu kukhuluma okunjeni ngithathaphi, ngikholwe kuphi. Kodwa ngavele ngathi ngikholwe ndawo. Ngabe sengiyabona ukuthi lokhu kukholwa engiyikho ngokwasezulwini. Yini bonke abantu basangane nentshumayelo yenkosi ilanga, kodwa futhi behlale behlekisa ngokuNazaretha. Ngakho othisha basebethanda ukunginika inkonzo ngesonto ngoba bazi ukuthi bazothola inkonzo ejulile kunale abayaziyo. Kodwa njalo ngishumayela ngezintshumayelo zenkosi ilanga.
sikhuluma ngobungcwele ukuthi ukuba ngcwele kusho enye into. Akuyikho ukusindiswa lokho okuyaye sikuchazele ngamaKristu. Ubungcwele nobuNazaretha kusho into eyodwa. Lokhu kusho ukuthi yonke impilo yakho uyinikela kuNkulunkulu, uphile impilo yasezulwini uselapha emhlabeni. KuNumeri 6 verse 5 uthi zonke izinsuku zesethembiso sakhe sokuNazaretha ungasondeli impuco ekhanda lakhe. Uyakuba ngcwele zize ziphelele izinsuku azahlukanisela ngazo kuJehova. Avume isihluthu sezinwele zakhe esikhulu. Amen. Kusho lona iBhayibheli ukuthi umuntu ongumNazaretha ungcwele. Nokuthi ngobungcwele kusho umuntu ozahlukanisele uJehova. Noma umuntu ophila impilo yasezulwini eselapha emhlabeni. Ukuzahlukanisela uJehova ukwenze njani? Okokuqala ugcina yonke imithetho kaNkulunkulu njengoba ibhaliwe kwiThora. Ngaphezu kwalokho ubuye ugcine imithetho emithathu ekuNumeri 6. Nansi le mithetho. Awuphuzi utshwala, iwayini noma yinike nje ebilisiwe okuhlanganisa namahewu. Awusithinti isidumbu somuntu ofile. Uma uke wasithinta usuke usungcolile. Sekufanele uhlambuluke. Awusigundi izinwele zakho njengoba le ncwadi kaNumeri 6 isho njalo. Kuverse 7 ukuthi kepha wathi kimi, bheka uyakukhulelwa uzale indodana. Abahluli 13 verse 7. Abahluli 13. Kepha wathi kimi, bheka uyakukhulelwa uzale indodana. Ngakho ungaphuzi wayini nophuzo olunamandla. Ungadli lutho olungcolileyo ngokuba umntwana uyakuba umNazaretha. Uyakuba umNazaretha kaNkulunkulu kwasezalweni kuze kube sosukeni lokufa kwakhe. Amen. Njengoba ichaza incwadi ngokuthatha isifungo sokuba ngumNazaretha, yiso lesi sifungo encwadini yomthandazo weSabatha uShembe othi khona, khumbula ukuthi namhla usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku. Uma uqala nje uphakamisa isandla uthi ngiyayikhetha inkosi yasesiphameni, usuke usuthatha isifungo sokuthi usiyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Ukukholwa kuleli bandla kusho ukufunga uNkulunkulu ukuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Uyophila impilo yasezulwini uselapha emhlabeni uze ufe. Leli verse lisho njalo. Njengoba silapha enkonzweni sonke singamaNazaretha, lokho kusho ukuthi siyinhlobo yabantu abathatha isifungo sobungcwele. Uma uthatha isifungo sobungcwele bese uyayiphila impilo yobungcwele, uyobona ukuthi uNkulunkulu uba seduze kanjani kuwe ngaso sonke isikhathi, ikakhulukazi uma wehlelwa noma yiluphi usizi. Yikho Isaiah 54 verse 17 uNkulunkulu ethi, asikho isikhali esenzelwe wena esiyaphumelela. Uyakumisa lonke ulimi olukuvukelayo ekwehlulelweni.
izinceku zikaJehova nokumela kwazo okuvela kimi kusho uJehova. Njengoba silapha nje singcwele sikanjalo sizinceku zikaNkulunkulu. Sicela noma yini isikhathi esiningi sitho ngoba sacela nokuphila. Enkonzweni yesabatha eledlule ngichazela kafushane ukuthi uNkulunkulu ubhekeni kithi njengoba singabantwana bakhe, ikakhulukazi njengoba sesilindile kuNkosi kaJehova. Encwadini yeZakha 1:7 uthi ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Umuntu ongamesaba uJehova noma ngathi uhlakaniphe kanjani esini uyisula. Umuntu uqala kanjani ukumesaba uJehova? Umuntu nomuntu uqala ukuzethula kuJehova ngokuthandaza. uJehova akakuthokozeli ukuba uqale ukukholwa ngoba ususenkingeni. uNkulunkulu kufanele umdumise ungonakele lutho. Umdumise nje ngokuthi uyamthanda futhi uyazi ukuthi ungubaba wakho. Uzethule wena ezulwini. Okumele ukwazi ukuthi uma ungazethuli wena ezulwini awaziwa. Yasho ngale inkosi ilala kuMantu Umthetho yathi uma ungathandazi awaziwe ezulwini. Ukuphila nokufa kwakho kuyafana nje nokufa nokuphila kwesilwane. Njalo uma ungakholi ungathandaza awaziwe ezulwini. Ukuthi uhluphekile noma uyabusa akwaziwa. Ukuthi ufa uye kuphi uhlupheke kanjani lapho khona akwaziwa ngoba vele awukazi waziwe. Ngoba uwena ozethula ezulwini. Baningi kakhulu abantu abasezulwini. Ngakho-ke akwazi ukuthi uhlale kulandelwana nawe uwena ofanele nawe uzi-introduce ezulwini. Usukwazi ukuthandaza, kufanele ukufunde ukulawula inhliziyo yakho. Ungavumi ukulawulwa inhliziyo, kodwa kube nguwe olawula inhliziyo yakho. Uthi uShembe, ukukholwa kuwe kungukuvuma kwenhliziyo. Uma inhliziyo ingiphikisa ngokuvumela kwami. So, yikho kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi ube nenhliziyo yakho uyifundise into eqondile. Ungaba yiyo into ungaba inhliziyo ephatha wena. Uma uvuka ekuseni uguqe uthandaze ubonge uNkulunkulu ukuthi ukugcinile ubusuku bonke. Bese ucela ukuthi akakugcine nangale mini. Ntambama ubonge uNkulunkulu ukuthi ukugcinile imini yonke. Ucele ukuthi akuvikele ngalolusuku. Ushambele usenzele umthandazo wokuvuka nokulala. Ngakho awukwazi ukudideka ukuthi uzothina uNkulunkulu ekumdumiseni kwakho ekuseni nantambama. Ihoko lasekuseni lithi vuka nathi sokhanyiso ngale mini yakho. Khanyisela amehlo ethu nenhliziyo zethu. Hamba nathi endleleni esizohamba ngayo. Usivikele emazinyweni alezo zitha zethu. Owasinikela ebuhlungwini bazo ngenxa yezono zethu. Mabukhishwe ubuhlungu bazo ngaleli gama lakho. Ibusise Nkosi Baba imisebenzi yezandla zethu. Singadingi singesweli thina abantu bakho. Singalibali ngale mini ukudumisa wena. Ngemizuzu nesikhathi masidumisa wena. Amen. Ayikho into ebaluleke njengokuthi noma ungekwazi ukuthi wenze umthandazo wasekuseni kodwa ulazi iculo.
Uma usukhulelile iculo usuthandaze waqeda. Uma ungakakwazi ukulicula ongenani lisho. Ngoba abaningi abasanda kuqhola abangakwazi nokucula. Kodwa leli culo lifunela ulazi, ulazi ukuthi kuthini. uShembe wasenzela umthandazo wokulala ohamba kanje. Lala nathi namhlanje ngalobusuku namhlanje usigcine ngomsa wakho ezingozini zalobusuku. Ube lokhu khona esicamelo ngalobusuku namhlanje usembese ngomsa wakho ngalobusuku namhlanje. Emzuzwini okuphaphama kwami ngalobusuku namhlanje mina ngiphaphame ngikukhonze wena uNkulunkulu uThixo wethu. Usigcine ngomsa wakho ezingozini zalobusuku. Usivikele ngomsa wakho ezingozini zalobusuku. Isikhathi somlindo wokuqala singangedluli weThixo wethu. Mina ngiphaphame ngikukhonze wena uNkulunkulu uThixo wethu. Amen. Amen. Nalomthandazo wokulala kufanele uwazi ukuhlabelela. Uma uhlabelele lo mthandazo wokulala usebenza into enkulu ezweni. Ngisese uLundi ngamjwayele ukuthi ngivuke ngihlabelele. Ngelinye ilanga ngavuka angizange ngaye esibhedlela ngathi kwakwenzeka. Ngathi ngibona ingane kwangena ingane igijima ezalini iseni. Ngathi mkhulu ukhona umuntu ofaka ingubo emhlophe umi efasteleni obheke lapho thandaza khona. Uzombona. Ngagijima ngangambona. Kase ngiyabona ukuthi ingilosi ibizothatha umthandazo wami. Ngoba ngangihlale ngithandaza ngene kule ndlu ngithandaza ngihlabele. Lokho kuchaza ukuthi ngaso sonke isikhathi wena ozethula kuNkulunkulu. Wena ozethula ezingilosini. Bese bazi ukuthi lo uyafuna ukuthi ebe nathi. Hayi ukuthi uNkulunkulu uzohamba efuna wena ngoba abaningi kakhulu abantu abakhona. Futhi uNkulunkulu kude kakhulu nathi. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu kude kakhulu nathi uNkulunkulu usinikeze izingilosi ezohlala zisigodlile. Amen. Esithandazo ethatha imithandazo yethu. Ngakho-ke awukwazi ukuthi uzothandaza. Awukwazi ukuthi uzothandaza uthini uma uvuka noma ulala. Uma ngezizathu ezahlukene ungeke ukwazi ukufunda wonke umthandazo wokuvuka noma ulala. Ongenani kumele ufunde ukuhlabelela noma ufunde njengesilandelo. Uma ungakwazi ukuhlabelela ngoba kufanele ufunde ukuhlabelela. Izono eziningi siqale sizenze ngenhliziyo singakazenzi ngezinye izitho zomzimba wethu. Ngelinye ilanga ingilosi yayisenkantolo ithetha amacala. Kodwa ngangayiboni ukuthi khona inkantolo. Ngayibona sengisendlini ekhaya bekhona lo muntu lapha enkantolo. Yabe isithi niyahlupheka nina. Ngoba nilahla umuntu ngecala elisuke nimbone elenza ngezitho zomzimba wakhe enizibonayo. Kodwa akunjalo ezulwini. Ezulwini umuntu ulahlwa ngento oyicabangile. Uyenzile noma akayenzanga. Yabe ingilosi sisinika isibonelo ithi uma umuntu ebulala umuntu niyambopha nimgwele ngoba ulwazi lwenu lugcina lapho. Kodwa ziningi izinto ezingenza umuntu abulale omunye umuntu.
omunye engakusopha isonto lonke ukuthi akubulale, egcine ekufezile okusophile. Omunye akakusophi ukubulala, kodwa uyaxabana nomuntu ngaso leso sikhathi bese uyambulala. Omunye umuntu engambulala umuntu ethi esacashile lapho ecashe khona, kodwa azisole, akhale kakhulu, esezisola ngephutha olenzile lokubulala umuntu. Kanti omunye engambulala umuntu naye abaleke, uthi lapho ekhona ejabule kakhulu ukuthi uyibulele inja, kungabibikho ukuzisola. Yikho-ke ezulwini kubhekwa inhliziyo yomuntu ukuthi iqale nini ukusopha ukubulala, nokuthi usubulele uzisolile yini noma ujabulile. Niyezwa lesasitshela ngilosi. Yayitshela nje ngokubulala nje ukuthi omunye umuntu uyakusopha ukubulala egcine embulele umuntu, kodwa omunye umuntu uzithola sebulele umuntu engasophanga. Omunye umuntu uthi masembulele umuntu ebaleke, uthi kulokho kubaleka kwakhe omunye umuntu ejabule ukuthi ngambulala, omunye ezisole ukuthi kodwa ngaze ngasenza isono. Kodwa la enkantolo sikwazi ukuthi ngenkathi ubalekile lapha na ucabanga ujabulile ukuthi umbulalile noma usolile. Ithi ingilosi kodwa ezulwini kuyaziwa ukuthi ngenkathi usumbulele ujabulile. Ithi ingilosi ezulwini inhliziyo yomuntu iyi-tape recorder yempilo yakho kusukela uzalwa uze uyokufa. Ithi ingilosi ayikho into ongayicabanga ezulwini ingaziwa, ngoba kudlala yona kudlale ebukucabanga nokukwenza ufeze ukucabanga nongakwenzanga kodwa ucabangile wehluleke ukukwenza. Sekubhalile ezulwini ukuthi uwenze isono, ngoba ezulwini kukhuluma ithi yakho. Uma uyikholwa ubosifundisa ukujabulela nokujabulisa uNkulunkulu, ukucele lokho nasethandazweni kwakho. Ngaso sonke isikhathi usifundise ukuthi yonke into oyibukayo, ukubuka kwakho kungabi ngokuphatha kabi uNkulunkulu. Ziningi izinto esenza isono ngokuzibuka nje ukodwa, ngoba okubukayo kuya enhliziyweni. Ungazibuki izithombe eziyimikhubo noma ngendlela. Ukubuka lezo zithombe ezulwini kubhalwa isono kuwe. Kuma-TikTok kunezithombe zayo yonke inhlamba nemikhuba. Uma ulikholwa awukwazi ukujabuliswa ukubuka izithombe eziyimikhuba, ezinenhlamba nokuningi kodwa. Yabona nje labo TikTok kuna yonke into. And ungathi abantu besifazane bedlulela. Abanye bafice bedlala isizini. Abanye lezikete lokhu zezofika kumaphethi. Yonke lento mangiyibuka ngicela ukuthi ngibuka nje ngiyidlulise, ngoba angifuni ukuthi nje ngiyibuke nokubuka. Kodwa uma wena ikwenza uthando bokwazi ukuthi phakathi kwakho kunosathane, akulungile aqondile. Ungayijabuleli ukubuka into emikhuba. Ungabulaleli inhlamba. Into enjalo nje uvele uyidlulise. Uma ungayidlulisi kusho ukuthi there's something wrong with you. Awukakholwa kahle. uNkulunkulu akakahlali, ngoba ukukholwa mawusukholwe uyakwenyanya ukwenza isono. Uyakunyanya ukubuka isono, noma into nje enyanya uNkulunkulu nawe uyayinyanya. Sehlele umuntu kwasezulwini lapha kuwo. Kodwa makusahlele umuntu omubi, into embi iyakhanda. Ngaso sonke isikhathi ungayilaleli into othi uma uyilalele uJehova ajabe ngawe.
Ungazilaleli izingoma ezikwenza ube semdanisweni kunokuba uningi ngoNkulunkulu. Ungayikhulumi into okuzothi uma uyikhuluma uJehova abhale icala kuwe. Ungahleki, ungaqamba amanga, ungaxabanisi. Izono eziningi sizenza ngokukhuluma. Ngakho-ke ungabi ngumuntu okhuluma kakhulu. Ungazikhulumi izinto ezingenamsebenzi. Ungayiphathi into okuzothi uma uyiphatha wenze isono. Ukuphatha kusho izinto eziningi. Umzimba wakho ulithempeli likaNkulunkulu. Ngakho-ke uhlale usibhekile ukuthi lokho wenza akusona isinengiso kuNkulunkulu. Ungahambi ubamba into ongafanele uyibambe. Ungayigoni into ongafanele uyigone. Ungahlanganisi ngokocansi nomuntu ukuthi uma wenza leyo nto kuphoxeke abasezulwini ngawe. Nonyawo lwakho ulawule. Ungayi endaweni okuzothi uma utholakala khona kujabulisa inkosi. Njengamalanga kaNkulunkulu singabantu abangcwele. Kodwa lokhu kungcwele akufanele ukusho ngomlomo. Kodwa izenzo zakho zibe ziphilisa. Ingilosi yasifundisa ukuthi singayi emzini womuntu. Kakhulukazi njengebandla. Ngaphandle uma sise inkonzo noma sisesifeni. Nalapho kunemithetho kumele sihlale siyigcina. Thina asidli emzini womuntu uma silethe inkonzo noma sizisifeni. Nabasanda kukhola beba thina emzini womuntu nje masiyothandaza sidli. Asinikeze itiya, asinikeze amakhekhe. Lesithandaza sibuye. Uma sesithandazile siyahamba. Akukho okunye sikwamukela emzini ebesiyothandaza kuwo. Lokho safundiswa yiNkosi. Uma besize emngcwabeni sisiphathela thina ukudla kwethu. Asilokothi sidle emngcwabeni. Asazile abathanda ukudla. Kodwa thina ndiyasidla. Sisiphathela thina ukudla. Lo myalezo ubalekile ngoba abantu abaningi basanda kuphenduka. Ngakho-ke kumele behlale beyazi inqubo yokukholwa ukugcina ubungcwele bethu. Asithi emzini yabantu. Asiyi emngcwabeni siyokudla lezi zibili kokusebenza emngcwabeni. Sesivele. Singcwabe sibuyele emuva siphathe ukudla kwethu. Makuyindawo ekude. Lokho safundiswa yiNkosi. Njengoba namuhla kungena umhlangano kaJulayi, yathi ingilosi sihlale sazi ukuthi uJehova unomhlangano nathi. Lo mhlangano ungokaJehova. Thina sizime ngokuthi. Ngakho-ke asihlale ngokulinda ngisho singekho emhlanganweni.
Hey.